Charlie Steiner, please. You gotta be face. Say that you got it. Chanel. Chanel, say what you Chanel, say what you Chanel, say what you Chanel. Hi guys. Hi. Hello. How are you guys? Hey, Paul John. Yeah. Hi. Cake. Ngibona manje ikhanda liyaluma. Why didn't you before? Yeah, you just saw it. I'm good. I'm good. Game there. I'm gonna make my piece. I think it's about right. My knees are soft. Years and it's wasn't sure the side yeah. Yeah, definitely right. I think so. I think so. Where do you stay? I stay at your place most hours. Most of those hours. Amazing. I don't know hours. Yo, amanisha amaphumile. I saw you on my man's repost. Make it tough. Who's your man? Hi, Oh, kunjani? you're doing that. Nami ngiyaphila thula. Ngekho. What do you mean? But I saw you on my man's repost. Bathi bakubona ebantwini babo nomthandazo. Oh, I'm loyal. Ebantwini babo. Hey, Ayey, shaya sisi. are you gonna order? Wena uyithini lento le ngoba bathi There is no such a thing. musibona bathi bakubona lapho. Yakuliposta. All I ask is respect. Bloxia or Clonia.
Hawa. bana. Sengibhizi nomuntu angeke ngizobe busy noSiya. Siya. Awuwa. Ziyakhala. Siya. I won't go for Siya. Bathi mblock. Anginangisho uSiya kuma-contact wami even no-one. Nkosi yami. Manje umthatha phi intombazane siya njengoba ithi kunoSiya. Uyasishola. Sizoyithini? Impisi ngani emaresi kubanda kangaka? Sengiyobana. Yeah. Sengiyobana. Ngithi ubhizi ngani emaresi? Cause abantu thina silokhu silunguzile la ngamafastela siyabona kuyaphithizela isiphithiphithi sithe bani. Kwenzakalani? Sengiyobana. How? Uyangizwa? Yeah. Ngithi sengiyobana. Hayibo ula ku live. Unyobana ula ku live. Mangiqeda nje la. Yamuzu esho uthini? Uyalwa. Ayeye. Pom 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 pom. Ziyakhala. Uyacabanga? Ziyakhala ne? Uyacabanga? Into zoyithini? Uyacabanga sengikhuluma noSiya? Uyacabanga sengikhuluma noSiya? Naku kuphela. Ine 2 years. Ugel. Wena uyofika nje ufuna ukumthatha nje. Mahala ha. Mina atshengisa even ama-contact wami ayekho uSiya. Heaven. Nge-2 shots. Too short. Aribiyawo. Kuningi. Hey, mina ngifuna ukubona iboxing ke manje. Wena ubhizi ngani lapho? Ngicabanga ukuset ihabli. Share music ngizilekise. Ngiyakwazi ngihlezi uphuza. Eish. Ngirelax. Hayibo angiphuzi ngisebona ngirelaxe. Hayibo. Ngirelaxe kanje. Damn. Bonga yang ecampus. Angiyani? And mina umuntu onganandoda ngiyambona ngithi. Yazi ngimbona ngani ngokuba live. Ukubanda kanje. Ukusho ukuthi is going down. Mina ngiyambona umuntu onganandoda. Mina ngila ngiyambona. Nginayo just that iyangiyisa. Yabo uyabona nama umuntu abangathi umuntu ongana chiri yangona. Chaza kona because angeke ngibe live kanjena nami ngabe likhona imama ngabe manje ngirelaxele shama Netflix and chill kumnandi. Mara bona nguphi like sisonke guys nyo. Sisonke. Mina phela I choose to be single. Musona uthi khona uthi awusuka lana wathi ngithi mzweni uyaclaim. Ayikho indaba yakhe. It's fine, it's okay. Ama roommate akhona manje lapha eRiverside akhona ama roommate. Ahleli wonke kanje ubani ongathi awuphume phela ushaye round bayawala abantu bathi kubanda kangaka. Kodwa bayakwenza la Riverside. Siyawala. Ngavuma mina uphume eroomini lami kubanda kanje. Hlezi sibenza lana phezulu, hlezi sibenza. Namanje bebekwenza before ngiba live, bebekwenza. Hlezi bekwenza. Banishanga ama sound. Ayina namangibulele. No uyezwa. Wena na irasi ziyakhala.
Angibulele. It's going down. Yeah. Marabona ngu-live. Ini? Wena nomthandazo uthathela abantu bawo wena. Oh. Umuntu usuke angabhaliwe. Ngiyakusaba nomthandazo. Uthathela abantu babo wena. Awukho right. Umuntu usuke angabhaliwe. Akabhalanga la esiphongweni ukuthi wabani. Bona uzayenza njani? Yini Ayizela futhi angithi awumbizanga and uyizele. So mina ngisengazi. But ke usiya anginayo ngisho umuntu ethe usiya even if ngiyajola usiya ngeke ngize ngijolisiwe. Sekulate soku5 woza sokubhubhula. Kulate kabi. Ngani? Ukuthi singaba sokuba kanje. Ayalala namhlanje ngikhalela ama-chilas nje. Ukubhema ama-habilitation. Ngiyotintweni. Ngilale nemali nje mhlawumbe ngibuza. Ayikho imali siyithatha phi sima-student nje ngani siyafana sonke. Kodwa mhlawumbe ngibuza manje. Angithi plan lenziwa. Kumele ngi-invite sithole isikhathi. Kumele ngi-invite uFreems. Invite ukuphi? La ngihlala khona, awu. Ngihlala eRes. Da. Hawu. Ngihlala eRes. Shay round. Hawu. So relax sibheme ipipe kube mnandi. Hawu. Ngihlala la eRiverside duze kanje. Hawu. Mina. Yebo, wena ngicabanga ukuthi angikwazi ne? Noma ngikhuluma ne-AI, khuluma sisi. Wena uyangazi? Yeah, wena ngicabanga ukuthi angikwazi ne? Uyangazi? Yeah, I know you. Ungazi lapha? Ngeke ngakubona musingizile lapha endaweni yakho. Nini? Angisakhumbuli nini but angisakhumbuli nini because sangena saphuma kade siyohlala kule park leli engapha lapha abajwayele ukuhlala khona abantu abaphuza lapha eRiverside. So bengihamba nabangani bami so wangena and awuzange ngijumpe nokungijumpa because vele lapho kade ungakazi. So kwathi angiscrolla kuma Instagram na kuma TikTok then I saw you ngathi Nyambona. Yeah? Tina, wena? Ngene usungaphakathi. Kade ngiphuma mina. Ngakubona lapho ke uqala ukubona. I think nase main camp. Main camp or something. Khona lapho engeke ngakubona khona ecampus. Langa ngibona. Angithi wena ngibona la kuma live. Ngiphapha la kuma live. Wena sezulazi vele. Ngikho live njalo nje. Dala ngagcina ungena ku live. Yabona ngena manje ku live. Dala ngagcina ungena ku live. Ngingena live. Kade. Esikhathi. Awunjalo nje wena ungena ku live. Uyaphuza abantu bathi yo lona basaze ukujaja Vele ngoba uyaphuza. Awungena ku live bathi lo njalo nje uyaphuza. Pipe ngibeke ma. Lisenze so. Bazathelo njalo nje yena akangena ku live. Fuzitwa. Awukho busy mus. Busy. Onimus.
mina ngithanda mina ngithanda izinto animals. Ngikho busy. Ene ngitextile yazi ku-Instagram siningi namthandazo. Ubani Instagram? Igama engilisebenzisa kunto. Engilisebenzisa ku-TikTok, igama engilisebenzisa ku-Instagram. Itsho ngitextele manje. Ngitexta kanti bangitextile, khani ngitexta manje noma? Bengitextile wangiphendula ngathi ngadelete. Bengitextile yahlala 2 days ngangiphenduli ngakwata ngayidelete ngathi yo. Yeah, mina kukancane ngene kuma-DM Instagram. And ayikhona. Cabanga 13 October yo. Wow. Hawu into yamanje. 13 October yingaki namhlanje? I20. Kumele ulinde noma bo 2 weeks. Uma umfana uyalinda noma bo 2 weeks ukuze uthole Kuyakhonakala mara. week wena. Kuyakhonakala mara. Akukhonakali. Mina ngisela ama-type lawa lindayo indawo man. Ngiyalinda. Silindani? Ebelinda. Kulindwani? Wangafuna ulinda? Cabanga kusalinda umuntu ukuthi akuphendule kuma-DM. Angazi kokunye ke ukusho kulinda 5 years. Oh, kuthi. Ayokunye kulinda 5 years ifuka vula umqondo. Yo. Cabanga ulinda for iviki. Ukuthi umuntu maybe uyalinda ne for iviki uyamtext umuntu angakuphenduli then uthi no let me chill for iviki nyana maybe uzabuya kimi yabo akangena ku-IT yakhe and uyambona umuntu uyaposta abuye kuye ngelinye ilanga aqeda athi hi kunjani yaphila nikhulume awuyabona ukuthi ukulindisa isikhathi esingaka okunye ngeke mkhulume bazokutshela ukuthi wena upatient ngikuthandela lokho ukuthi patient uyalinda linda ke walinda manje usahlulwe yini ukulinda lokho yabona ke obunye kulindeki mina ngilinde hayi sebenzi kanjalo nje ayidumi kanjalo imoto iduma ngokulinda ayikazi idume kanjalo ndoda. Afuna ukudlala amagame. Udlala kanjani amagame adlala la? Yenza kudlala amagame. Kodwa yabona ukuthi abakhathi amingi emhlabeni. Yenza masidlala amagame. Abekho abantu abaningi. Abantu balele, abantu babhizi yithi sila kuma-live ngithi. Kodwa na ujwayele yini? Why you busy ku-live? Funani ku-live? Mina angizingeni sisi. Angizingeni mina zamathandana what angisi-type player. Why? Umjolo ufuna imali. Umjolo ufuna imali. Ngihlezi uphuza wena. Sabe ukuthi uzospend imali kuntombazane engabe uthenga utshwala? No, umjolo ufuna imali, ufuna ube stable, ungabi student. Angifuni intombazane ethi no ya understand. Ujola ngalento lo ukuthi ya understand. I know you understand student maka ngisathini isho inkosi yami. Sebenzi kanjalo. Hayi. Ayimjolo ufuna imali hayi. Mina nginamali yomjolo. Wena ufuna intombazane edemandayo? Ngisho nje ukuthi anginamali yomjolo. Umjolo ngithi ngiyazi ukuthi mina uza nezinto eziningi. Manje ngabe sengitsheliwe nje ukuthi baby is cold, saba weli coffee, the McD. Nani. Mina ufunde manje kusamanje ufunde manje ukuspoil intombazane ngale mali onayo. No, ayikuthi angikhona ukuyispoil intombazane. Ngiyakhona ukuyispoil intombazane.
usijwayeze. Ngitholile before, is not ukuthi into ngitholile before I've been there ngabona ukuthi hayi yazi ukuthi cha Manje ungaqhubeka ujole pho. ngiright nginje yabona nginje hey mina right like ngihappy la ngikhona ngilento leyo ukuthi manje kuningi kuhlangene empilweni isikolo ukuceda isikolo ufuna umsebenzi yini yabo ukuthi kuhlangene kanjani then also add stress esikhulu intombazane hayi kanyeke ayanyeke fana ayanyeke yo Kanti stress esikhulu intombazane. intombazane stress ndoda yo intombazane stress yo so mina ngiwriting stress sinjalo ngcono nje akucushisenwe ayabona ayakucushisene ayabona umacuphisana No. Ungaqhubeka nobani. Cupha. Ukucupha ku right ngoba ukucupha kuzinema demand ukuthi umuntu afonele njenge-boyfriend ya. Hayi kubeka kuphi mina ngilala ini. Uma cuphisana uyazi ukuthi hayi man. Uthi kuphi na? Ngithi ebona. Uthi hayi yazi ukuthi namhlanje nje ungathi hayi ngaphola or something sithole something relax. Yabo akunama demand amaningi. Into yena ukuthi hayi shy round musibona ukuthi siphendula kanjani. Shy round umuntu akafika la nawe kumnandi Kodwa uyaqhuba. Kushiwe yebo ucuphile Kucushi right umacuphisana impilo idinga umacuphisana manje awu student Angeke. Ucuphani. Angisho awufuna umjwalo because awunamali. Ungafunda umcuphi. Hlala unjalo until ube nemali. umacuphisana ufuna imali Uyayifuna nawe sometimes. yazi inkinga mina umacuphisana into ngibhoranga yazi umuntu useka yathanda manje lokho kucushiwe wena so time mina sengiwele hayi Mosa. Enyathanda ukumosa izinto. Wabona nini yakwenza manje? Hayi, mina ngiya-understand. Yabona mina ngilezi understand. Asicuphile sibani. Sicuphile. Ushuthi manje asicuphile bese ngithatha ungibona ngihamba nomuntu ameresi nje. Ngingaba Yeah, kumele understand awungicuphile musi. Ngizothini? Engeke. Awushilo musi ukuthi hayi azukuthini asinto ngathi manje. Yabo, siyithatha ngamawala. Okay, asiyithathi ngamawala anandere musi. Hawu. Akakhona umuntu nawe uyakhuluma iqiniso ukuthi ayazi ukuthini. Ikhona nyani ibharinyane engiyigitha nayo, yabo. Mara maybe ayihlali la neresi. Inokufika nje sininini. Maka nje umuntu nyana wokuhamba, ufikayo ahambe, uhlala kude njalo. Ngiyakutshela ukuthi ukhona, ubona ngami sengingena. Yebo, ngizothini? Ngihamba naye sibambene ngezandla ngakusasa. Understand the situation, Mus. Situationship, Muslim. Kumele understand, asilwe. Hawu kube lento lokuthi ngiyadlula hi. Hawu. Ngiyadlula kuphela, that's all. Yeah, understand. Then ayiza ngaku wena ayiza ngaku izoba kanjani ke? Wena ayiza ngakuwe. Uyayivuma? Okahle wena unesquare. Mina angeke, mina angizwa. Unesquare ne? Ufuna nje lo mtotolozi kube umtotolozi wakho uyi1. Uyahlanya. Hey.
Sharing is caring. How? Bayasho mus siyasho isilungu. How? Angiyazi leyo. But sharing is caring. How? Yibo nje abafana nje bathatha isithembu. Mina ngine-jealousy. Angifuni ukushare, ngine-jealousy. Ungalunga nje isithembini. Sebathi bathatha isithembu. Ohlulwa yini? Hayi mina. Ufuna njalo abelele wena nje. Qho. Usabatshalo ka phela ngomfisholo. Usabatshalo ka. Yes, angifuni ukuthi ahambe esibhedlela. Ngifuna abe wami. Angisho nami ngiloyal. Wena ungabi loyal because nami ngiloyal. Phela thina bafana kunzima njalo nje udlipana nalofu. Njalo nje udla ikhekhe liwani. I-rich cake. Hayi. Mina ukuhamba kuyothesta nyana uze. Ngiyadlala hey. Umqondo weyifebe loyo. Mina ngilungile umqondo nyalo wabatekala bengamazi. Hayi mina ngizenza izinto ezikanjalo. Mangiyidlane yena nje hey. Hayi mina ngiyakuzwa mina shem looking at dopa nje. Hayi mina ngukwenzi lo ngitshela iqiniso. Ngabe ngiyakwenza phela manje ngabe unomuntu ngitholile ngerelaxini. Ngaba ukho manje la kulive. Ngabe busy manje. Plus kabandi, ngabe busy manje. Uyabona ngabe ubusy manje tsiki uyanyakaza umbhede. Manje hayi ngilaka live siyaxoxa. Indaba kade kukhona usiso khona la empilweni just ukuthi bayakhesha abantomazane. Mina ngisaba lento le. Yabona njengoba ngikutshela namanje ukuthi amantombazane ayakhesha. Hayi. Shabu ugel wangitshela ukuthi unomuntu wakhe ngithi wasentweni waseLimpopo. Uyabaza ngithi abantwana abayijolela le emakhaya leLimpopo. Atani ukukhona boyfriend yami yaseLimpopo so. Okay sharp girl. Hayi asiyiphushe lento le. No girl sayipusha. And mina ngithi ungiunderstandisile ukuthi bona bhuti kukhona ubhuti ubaba wasekhaya eLimpopo. Mina ngithi vele akuna flop. Yabo. Angithi uyazi ukuthi mina yabo ngizaloku ngivelile nje kancane. Ngivelile kancane. Wena kahle siyathanda ukulontoza wena. Uthanda ukuba ucupha wena. Awufuni ukujola, ufuna ukucupha. Ngaba lestinji wena. Awufuna Understandisile ukuthi ustinji wena. Wena ustinji. Ayikho stinji kanjani ugel kuye ungiunderstandisile. Mina ngifike kulento leyo ukuthi ngifuna ukungena kugel. Yena ugel uye ongitshelile ukuthi amani yazi ukuthi kukhona umuntu okhona and umuntu lo khona akahlala la ePitori waseLimpopo. Fede mina ngiyazwisisa indaba. Ngiyizwe ustinji because yazi ukuthi umqupho awekho umuntu okuhluphayo yazi abakhakuhlupha ngokuthi uphela. Ustinji kodwa uhlezi uphuza every day uphuza njalo. Angiphuzi musimanje. Kodwa uthi plan ukuphuza. Next ngifuna ngizobhema happy phela. Assignment ekumele ngibhale so angeke ngikhona ukuphuza. Okay, thina sirelate lapho because abantu bethu ababhali ngisho nama-assignment. Wow. Ene mina ngiyambona umuntu nje ongekho umuntu. Ngiyambona. Usuthini ukhona? Amathambo wami, ngisho amathambo wami, lamathambo wami athi cha sisi.
kuyala. Sinabantu bathi ababhali ama-assignment. Awazi? Hayi bafa sikubhubhudle buyabhubhudla awuthola isikhathi impela hayi naba ngibiyeki. Shem, phuzani, asinamona. Manje inkinga nakhona sowuphuzile sofuna ukulijukutshela. Hayi Sifuna? ukulijukutshela. Mm. Ay inkinga yotshwali leyo. Ay yo. Hayi. Ngithole iduke yazi manje. Oh, nani? Uthi kutshela ini? Hayi inkinga yotshwali lokho. Sowufuna ukuthi imoto ilale ibhake egarage. Phansi ningaphuzi-ke. Akukhonakali nakhona futhi ekugcineni amantombazana siyandinga just ukuthi kumele ni-understand angazi yini into engingafuni ukuyi-understand ekugcineni vele ukundinga siyandinga mina ngeke ngiphike nje ngithi hayi amantombazana hey awekho right hey what hayi suke banamanga abantu ekugcineni ngiyayazi mina indlela ukuthi hayi amantombazana siyawadinga mara-ke Manje ngoba niyasidinga wayini isithetha because niyasidinga. bayakhetha uhlebo nje wena bayakhetha he madoda uhlakaniphe kanje Bahetha ngisiceba, awazini? Bahetha ngisiceba, awazini? uhlakaniphe kamnandi kabi ukuthi bakakhetha nomthandazo wayo ema kancane wena yo ungangibhori Uthi ngiyadlala wena, ngiyakubona. kumele ubagile nawe Ngiyabakhiwa, just mina nginantalent kakhulu nge-situation ngivele ngikuyeke nje uzobona abanye bazongihate uzothola abanye bazokhetha so ma inkinga amantombazana kubhad ngokuthi angeke ukhona ukumgila umuntu ngoba awumgile phela uzalokhu nalo yakugile lo uthi umgila ngayo nalo yakugile ukusho nje i-body count izalokhu ilokhu ithi kunjalo vele kunjalo. i-body count izalokhu ithi phela i-body count yentombazane esevasithi si-expectable my 2 angifika ngokubuza ngithi uthi hayi hawa community Hayi bo. hayi ema kancane wow yeah 2 like First of all, asilasti because of Nina, asilasti. Niyasithetha. Bese lesibukari be-2. yazi inkinga kwenzakalani inkinga ngithi ngiphume most of amantombazana aqala ukulala safunda kuma grade 12 most amantombazana atshela kahle ukuthi hayi mina ngicala ukheva ngifunda grade 12 then angicede isikolo maybe ngithatha igap year okay ngisevarsity then ngathola umfana la evarsity lo asemakhaya kwabheda lo i-virgin breaker yami noma uthola i-virgin break emakhaya then wahlukana naye wathola omunye then wesevarsity ngoba yi3 ayi waqala wathi 4 5 ayi Mhlawumbe ngenzeka kube u-4 wazi ngani? 5 okay 4 say marawa bangaki nchomi ihlanu ayihlala ngeke cha hawa ngeke yo ngi-add number ngihlala kwe6 kubafana siya-understand kuyazwisiseka kithi thina abafana Niya-understanda? Nakithi ya phela thina ngithi late, brikabhova. Nakithi kuya-understandeka. Mangafika kwenye. no thina ngithi abafana vele sacala Manje ngithi ngine-body count ewu-20, mina u-understand. 20 amara 20 hayi uzazisisa ukuthi umuntu une-body count yabantu abawu-20 yo ayikusho kudala ulikhiphi phela kanjalo mina iba buhlungu-ke sengithi eyikusho kudala ulikhiphi iphenti ha sorry Lalela, angisho uyangithanda, ngithanda ngisonke. Kunani?
khona inkinga mhlawumbe. Uyemshadweni njalo ka. Uyemshadweni njalo ngadayi. Awu ye. Ay. Sidla phansi thina siyabaleka. Kodwa mina vele ngeke ngishade so. Why ungafuni ukushada? Wena intombazane efuna izinto zayo, efuna umuzi wayo, efuna ini yayo, yonke into kube yakho, like into ezikanjalo ne. Ngihlale ngiyi-1. Kuloku khona ubhudinyana enicuphisele. Siyajola. Uyayibona nawe ukuthi le nto yabacuphisana na uyayithanda. Wothanda umcuphiso mina ngicuphisani siyajola. Jolani. Hayi. Umosi izinto. Hayi. Uyamosha kujolo. Mosha izinto eziright. No, asijole kodwa ayimshado. Mele yabo. Kuba umcuphiso. Lokhu relaxiwe nje. Nangixolani. Hola Jay. Khambani jam. Akumnandi Jay, khambani. Ndoda umrelax ndoda. Ngiyakubuka la Jay, ngiyasho ukuthi Jay ngiyayazi mosles khiphani Jay. Ndoda uyazi isipholo. Ngipholile ndoda mina. Ngikhulumela no mama. Ngiyabona Jay. Umphethe intombazane. Ay Lex mngani wami. Uyiphethanga? Hayi letha yakiphatha. Phela mina ngithi ugela uhlala eRiverside and nawe uke wahlala kancane eRiverside so ngicabanga ukuthi uyamazi. Nayi khulubika uhlala eRiverside. Angisazi bona. Bayakubuza ndoda bathi uhlala eRiverside na. Hey Jay. Efe. Ya ndoda kula Riverside ibona. Hawo. Mina ngabe nguwe ndoda ngabe yimo lapho ngabe sengiyono wakha. Ngabe sengiyono. Ngabe senyokoko madoda ziyenzani insizwa ngaphandle uyabona abantu abajoli into ngitshela yona nonthandazo uyabona abantu bayazula bagqolisa Abajoli kodwa bayadlana. Kanti abajoli lapha abantu eRiverside yenza njani madoda? Ukhona umngane wakho? Nayi buka. Kufuneka abangani abanjena yazi. Hayi. Ya, abantu abakucabangelayo. Bye valelo mama. Uyafana namadoda ngihleli lapha eRiverside ayikho into eniyenzayo nazi ingane zihlalele. Zimalayi. Ngeke sivulele basibanokhela la. Nani indaba nibanokhela kubanda kuphela akushisa kumele uphonsanyana amagama. Nginomkami la Jay mina ngivalele la eroomini ukhuluma ngani? Hey umuntu musi. Ngiyakutshela nje Yimina nje ekhala ngalo mama lo. Hayi sakuzamela ke nomthandazo.
Dangiphikisa uthi ubhubhasi. Uyaphikisa-ke. Uphikisa mina. Ukhona. Ize uzobheka. Hayi. Ayikho. We baby ne? Wait. Uyathanda barubhedi ne? Phela mina ngiyambona umuntu okuthandayo. Phela umuntu okuthandayo mina ngiyambheka ngimbone ngithi hayi. Khona anga njengayo. Uthini Jay uthi usonge wedwa ngalamakhaza lapho. Hawu ndoda mina ngiyigoqa njengenje nje la engubeni. Chance incane. Ngiwani mnganami hey. Kujabula bona abahleli nga2. Yeah. Nami mlambile la mama uzokujoyina. Papa yini? Ngomama. Uyabale Uzokujoyina. Uphanga, ukhona uphanga. awukhona ukuphanga ne? Angina-flow. Ngizobuya ngibuye kwathi. Yeah, team. Wena umthandazi. Yeah? Nangu ubhuti la uthi ufuna ukuzokujoyina lapho ngobuhle. Ngelekeza. Ngize. Sisetheni nje. Ngelekeza kubini. Ukuphi kwami ngikuthola kephi yonisa?